That is when you are saying you are imaginalizing. So ukukholwa, it is something that is sacred. Nikhona? Ukukholwa, it is something that is so mysterious and very powerful. But uma izothinta noma izofikela kumuntu ongenayo i-readiness of mind to adapt to the standard, kuzothi kuyinto enamandla nokumele ishintshe izinto, but ibe yinto enjani? Ejwayeleka. And once into yajwayeleka, it has no impact. As much as it is holding power, but it has no impact. Kufana nokuba umfundisi oshumayela ngoJesu onamandla noshintsha izimpilo zabantu, kodwa mawuthi uchecka ama sons and daughters akho, ayikho into ongayikhomba. Uzobe namahloni konje, ngizothini ngoba naba ngihamba nabo, ayikho lento. Siphinde sithi khumbula le ngoma esithi ngapha, khumbula le ngoma ethi alisoze laphela amandla, alisoze laphela amandla. Ya, liphela amandla. Haleluya. Now lithi ke, ngicela ungifundela ke lapho uColossians chapter 3. Sesiyalifunda nje for the sake of being in the church. Colossians chapter 3. Ngicela ungifundela lapha ya. Uverse number 1. So we ought to conform, bazalwane. We ought to conform. Funda. Ngakho uma Thank you. navuswa kanye noKristu, Yes. funani okwaphezulu, Yeah. lapho ekhona uKristu. So the Bible says, if you have been risen with Christ, hallelujah. If you have been what? If you have been risen, uma navuswa kanye noKristu. So this message is for people who are claiming ukuthi sivuswe kanye noKristu. Yini ukuvuswa kanye noKristu? Kusho ukuthi you are saying I'm born again. You are saying I'm a child of God. You are saying I am blood washed. I'm sin forgiven and I'm spirit filled. So ke uma uwumuntu osho njalo, then you have been raised, you have been risen with Jesus Christ. Now the Bible says if you have been risen with Jesus, seek things which are above where Christ is. Nikhona bazalwane? Funani okwakuphi? Okwaphezulu la uKristu ekhona. Then people of religion will come and say lento yokuthi funani okwaphezulu ichaza ukuthi la asiphile a life of poverty, asiphile an apologetic life. No, that is wrong. Ukufuna okwaphezulu has nothing to do with worldly riches. Awubazalwane. In fact, if that was true, kusho ukuthi uPaul udinga i-deliverance kuTimothy chapter 6 uma ethi uNkulunkulu uyasinika zonke lezi zinto, worldly riches, uyasinika zonke lezi zinto for us to enjoy them. Uyabona? So ke mayithi iBhayibheli funani uma nivuswe kanye noKristu, funani okwaphezulu. It has nothing to do with ama riches noma nengcebo ephathekayo yasemhlabeni. Nikhona bazalwane? But kukhulunywa about as a certain level ye transformation yengqondo yakho. Nikhona? Kukhulunywa about izinga elithize lokuguqulwa kwengqondo yakho. Kukhulunywa ngezinga elithize le character yakho where you are conforming to the nature of God. Indlela orelate ngayo nabantu aba around you, it must have a touch of the heavenly culture. Indlela oresponda ngayo kuma circumstances and challenges of life kumele ibe ne touch of the heavenly culture. Kuze kushiwo ukuthi lo ungohlukile ngoba ezweni nakusikompilo labantu abangakholwa kunezinto ezijwayelekile. Kuyazi ukuthi inzondo ijwayelekile, i-betrayal ijwayelekile. Nikhona bazalwane, ukuba selfish, it is something that is a norm kumuntu ongakholwa. But uma sekufika umuntu ozodemonstrate i-culture yaphezulu where Christ is seated, ufika nokuhlukile. Where there is hate, they respond with love. Where there is rejection, they respond with the acceptance. Nikhona bazalwane? Where there are grudges, where there are resentments, their response is always forgiveness. Bese kuthiwa ke lo ungohlukile. Yini eyenza umzalwane ahluke? Uletha okuhlukile emhlabeni wabantu abajwayelekile. Uzokhumbula ngolwesithathu siyixoxile indaba kaJesu ukuthi that life which he carried yathi uma ifika phakathi kwabantu abajwayelekile, the very same life became light. Ukuphila kwakukuye, lisho njalo lesizulu, ukuphila kwakukuye, lokho kuphila kwaba ukukhanya kubantu. Malithi iBhayibheli ukuphila kwendodana kaNkuluNkulu kwaba ukukhanya kubantu, kuchaza ukuthi impilo yakhe became a direction giving kubantu abangaboni. Nikhona bazalwane? Impilo kaJesu was so perfect that it became a direction. Lento yokuthi ukuphila kwaba ukukhanya kuchaza ukuthi impilo yakhe became a pathfinder for people who are confused in life, abangazi ukuthi konje mangithatha ukuthi nokuthi kuzokwenzakalani. But uJesu mayefika, the life he carried became direction giving. So ke nawe ke as umntwana kaNkuluNkulu, you must adopt the culture of Christ kuwe. You must adopt it kuwe until your life become a direction kubantu aba lost. And lento ayenzeki just by speaking. Yenzeka ngokuthi uyihambe lendlela. Akusho ukuthi iyahanjwa lendlela. Yes, kumele uyihambe. Oh my God. But kuqalaphi? Ooh, Jesus. Awufunde, ngicela sigijime, mfowethu Zinzile. Ngicela siye ku Romans chapter 12. Romans chapter 12. Kunendinyana lapha esiyindlula kalula. Siphelela kulokho okujwayele ukushiwo emapulpiti nakuma mic. But khonto eshiwoyo lapha ya. Ngangize ngibe mfishane ke mase sisho. Oh God. Sibonga uNkulunkulu ngensindiso. Ngoba ukungena kwamazwi akhe kuyakhanyisa. Yamambulela nongenakho ukuqonda. Ukungena kwani bazalwane? Ukungena kwamazwi akhe kuyakhanyisa mamlindeni. Kuyamupha ukuqonda nongenakuqonda. Hayi ukuthandazelwa. Haleluya. Ukungena kwani? Ukungena kwamazwi akhe. Now that is why sometimes ubona nganiparaki nginiyeka nje ngiqinise la, ngoba inkonzo enkulu kunazo zonke nansi, to teach you ukuze namhla ngicela ukulibeka ngideleli ningangizwa kabi, ne-CNN ningangizwa, ukuze mhla uze ukuthi uphiswe ukuwa kungenzeki. Uyazi umzalwane ukaphiswe ubona ngendlela abuza ngayo imibuzo ethize nje, ubona leli kholwa kumele abelibuza le mibuzo, ubona Nkosi yami uxakekile, uphisiwe. But uphiswe yini? Uphiswe ukuwa, ufuna ukuwa. Manje ngendlela adrillwe ngayo the doctrine of Christ, mayethi ucabanga lezizathu, idoctrine ivele imphendule. Athi ucabanga izaba, idoctrine imphendule. So akusaweki, uyazi kuyafika la kungasaweki khona. Uthi uyophuza ngenkani utshwala, uyayidakisa, uthi ngaze ngasobha Jehova. Uzobuza bengenza, uzoyicasukela uma usuwenza. Uzoyicasukela uma usu angithi emva kokubheda uyazi ukuthi after usubhedile zinzile uyayishaya i-revision. Uthi awu kodwa nami uzobe namahloni, usuyicabanga uyenza ukuthi ish, uze uthi uyayi kodwa nami bese ngenzani. Uzothi mina ngiyobona udokotela wengqondo, khona into engekho right. Masushaya i-revision yemkhuba ade uyenza. Omunye avathi umoya ongcwele wenzani? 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 Ngibona nyoba bancane, guys ngizonibona yazi ekhaya bangithinta. Yabona uma umzalwane usufike lapho, congratulations. Oh ngiyakubongela. Khona abayifisayo leyo mpilo. Wena uyifuni, uzwa ngathi usejele. Yo uzokwazi ukukhuza umoya ongcwele. Uma uzokutshela wenzani? After this then what? Yo, that's a privilege. Whoo! Ngoba khona sebashisa unembeza kwamoya ongcwele aba sebedla imihlathi. Yo bazalwane. Yo! Uyabona uma usumzalwane onjalo, la khona umoya ongcwele ngisho ekhuluma usudla imihlathi. Nawe uthi so what? Hey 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 hey, uhambe enqenqemeni lesihogo. Hey uhambe enqenqemeni. Yo. So i-doctrine inani bazalwane? It carries power. Doctrine carries power. I-doctrine iyona ekwenza ukuthi uluseke ngisho ungekho phambi kwamfundisi wakho. Yezwa bazalwane? I-doctrine iyona ekwenza ukuthi kube khona into ekukhuzayo ungekho phambi kwamfundisi. I-doctrine iyona ekutshela ukuthi upetile lapha. And you need to go back uyoyilungisa leyanto. Kusho ini bazalwane? I-doctrine. So i-doctrine iyona egcina umzalwane. Bethi abantu bewa left and right, bethi abantu beshayisa left and right, bekubuza ukuthi wena how do you do this? No, it's a doctrine. It keeps you going. Asifundeke Romans chapter 12 verse 1. Ngakho ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo, ongcwele, othandeka kuNkulunkulu, kube ngukukhonza kwenu kokuqonda. Nakho ke leli vesi siyake siyeqe lengxenye elithi lokhu ukukhonza kwenu kwani. Khulumani nami bazalwane. Kuthiwa lento yokunikela imizimba yethu ibe yini? Umnikelo ophilayo, opheleleyo, nothandekayo, nomukelekayo. Kuthiwa lokhu kuwukukhonza kwethu. Kwani bazalwane? Ngicela let me check la ukuthi lithini. Yes. This is truly the way. This is truly the way to worship him. This is truly the way to worship him. Ukukhonza kwenu kokuqonda. Usuyabona ukuthi lento yokuhlukaniselwa, lento yokuphilela uNkulunkulu ebungcweleni, akusiyo into oqhamuka sewuyenza physically by character. It begins where bazalwane? In the transformation. It begins in the mind. Makuthiwa lokhu akube ukukhonza kwenu kokuqonda, siqonda ngani? Ngendlela esiprocessa ngayo emicabangweni yethu. So lento yokuphilela uNkulunkulu, lento yokuhlukaniselwa kuNkulunkulu, the Bible says akube ukukhonza kwenu kokuqonda. In other words, akube i-mental make up kuwe qala. That is why uverse 2 athi ke guqulwani isimo. Guqulwani isimo ngokuthi imiqondo yenu yenze njani? Yenziwe ibe yintsha. Guqulwani isimo ngokushintshwa kwengqondo. So ke lento it begins where bazalwane? Kuqala emqondweni. Lento ukuthi I'm choosing to live for God. Nikhona, bazalwane? You tell yourself every day, njalo mangivuka ekuseni, nakulolu suku, Nkosi, ngizophilela wena. Uyabona, you drill your mind with these utterances, with these declarations. Nkosi, namanje ngoba unginike elinye ithuba ukuthi ngivuke ngiphila, i-orientation yami right, ngikwazi ukubheka left, right, indlebe ziyezwa, I can feel, I can walk. Oh Lord, because of such grace, namhlanje ngizokwenza njani? I choose to live for you. Lalela ke, kusizaphi lento? Kuzokwenzeka during the day, usuku lusaqhubeka, whether usemsebenzini, ubhizi nge-paperwork or whatever msebenzi you are doing, then an evil thought will drop in your mind. Ubani yaziyo leyo nto, uthi lutho usuku luhamba kahle, kungonakele lutho, kuvele kudrope an evil thought? Okay, mina ngiyayazi ya, nasengcwele kakhulu, ningifundise nenza kanjani. So ke angikhulume, mina ngiyayazi leyo nto. Aya kwesikhathi idrope, uzwa ukuthi I've just had a divine fellowship with the Holy Spirit. Mawuqeda ukuthi amen, then an evil thought just drop. Futhi uyizwa ukuthi uma idropa, yey, ithulisa yonke le rhythm ade uyizwa kaThixo. Uzwa ukuthi the world is standing still. Into ekwenza uthi come out of that oppressive thought, uthini ekuseni mawuvuka? Ngoba the time uvuka ekuseni uthi, "Lord, namhlanje I choose to live for you." Ulingisa abantu abashadile abakhethana every day, ngisho omunye sebed. "Lord, I choose to live for you." Nasekuseni futhi ngakusasa, "Lord, ngoba sengivukile ngiyaphila, ngiyabonga umusa, but I choose again, namhlanje I choose to live for you." The time ukhuluma lawo mazwi, you are sowing seed in your soul. Angithi ngiyanifundisa, bazalwane? Wenzani? You are sowing seed in your soul that is being saved. Now, when that evil thought comes upon you, the very same seed oyitshala every day iyona responda to this drop of a thought, ngoba nayo le thought, it's a seed, but from the enemy. Wena ekuseni mawuvuka ukhuluma i-seed from the throne of grace. So into ezoresponda to this wicked thought evele yakuhlasela uqeda kuthandaza, ukuthi wena utshalani ngesikhathi sakho somthandazo. Then the seed will arise. I'm living for God. Namhlanje God must be glorified. So okay, I won't entertain this thought because I'm in the mission to glorify Jesus. In that spot right there, usathi uxakekile, immediately ibuya lento ethi, "I'm living for God. I need to glorify God." In that spot you begin to praise him. "Lord, thank you for the grace to overcome any wicked elements from the devil. Baba, ngiyabonga ukuthi nakule temptation ngiyanqoba. Thank you for victory. I'm walking in your victory." One, two, three, i-thought that was so heavy, isizikunika ama-ideas athize, it vanishes nje nje nje. Kuthiwa yini lento yasekuseni? Njengeyinkungu. It vanishes like a mist when the sun arises. Uzuthuke makuqhubeka usuku, ibiqhamuka vele leya nto, because we are not fighting flesh and blood, but silwa nababusi bomkhathi, namandla, nabaphakeme embusweni obumnyama. Khumbula ngathi masiqale subject, ngathi the battle, it is spiritual, but the battleground is what? Is your mind. I-ground okuliwa kulo umqondo wakho, but impi yona is spiritual, but ithatha indawo in your soul, kuyisoul yakho, kule part yengqondo. uJesu ma elingwa babunxumalo uSathane, impi yayisamuela in the mind, in the soul of Jesus Christ. So mayethi awu buka yonke lembuso, uJesu wayetshengiswa spiritual yonke imibuso, but Umile, umile hlanu uyathandaza, but impi yenzeka in the realms of the spirit. But as much as the impi it's something that is of a spirit, but iyayenzeka kuyisoul yakhe. But if he responded there, bekuzomanifesta. Hallelujah. Bekuzokwenza njani? Ngani, ngani noma uzongena esonweni socansi ungashadile? Alimane luze ucansi weligijime lithi. It begins as a thought. Mawuzoyithola uphuzile wadakwa ngalolo suku. Aqhamukanga utshwala bundiza from kwa SAB. Buthi ungaphi, ungaphi, ungaphi. It begins as a thought. The more you entertain the thought, uSathana aqale athinte lo ukuthi akakufonele nihlangane kuphi. Uyabona ukuthi who allowed i-orchestration to proceed? It is you entertaining the thought. But if same time that thought comes, you kick it. Uthi noma ethi uyafona lo, uthi angikho. Uba namandla ukuthi angikho. Ngisho ukhona ungayindawo. But if you entertain that thought, what happens? Awungiphelezela sijikala. Ngeke akutshethi kuyiwaphi. Kanti ngoba ethi uyakuthatha nje niyahamba. Sekuthungeka icebo lokuthi i-thought ifikile yathi uma ngingashaya amathathu. I'm telling you ukuthi umhlaba kamoya usebenza kanjani. Every time i-thought i-drop, sekumele wazi ukuthi oh, behind the scenes already sekune-plan esetshenziwe. How I respond to this thought iyona ezongitshela ukuthi usuku lami lophetha ngonile noma cha. USathane akayifuni lento engiyikhulumayo. Akayifuni. Tshela makhelwane, kuqala njengomcabango. Kanti emhlabeni ongabona sekuyasetshenzwa. Yes. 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 Umzalwane akazunywa. Angibayeka abangakholwa. Angikhulume nabazali ba nga, nga, nga. Umzalwane akazumeki bazalwane. Yonke into oyenzayo isuke iqale as a what? But once you entertain that thought, wakhohlwa ukuthi mawuvuka ekuseni uthe nanamhlanje ngami ngempilo yami, your name be glorified. Uphaphamusa usesimeni. Nawe uzosho ukuthi awuyenzeka ngempela lento. Omunye maye ignorant zomuzwe ethi yazi lento bengiyifila. Hey, ignorant. You're not feeling it. You saw the whole patterns, but awukhandanga umqondo ukuthi ibheke phi lento. So what will assist you? Don't lento yokuthi ulibheklishe i-thought. Inkonzo. Kuyinkonzo. And ukunqoba lowo mcabango, ukunqoba kwakho lowo mcabango, God is glorified. Ukuthi my son, my daughter, they overcome the temptation. And umoya ongcwele noma esuke khona, usuke egade wena ukuthi senze njani sotsha, ukuthi umuzwe esho njalo, but usho njalo. Senze njani sotsha? Wena umoya ongcwele umhlubuka umlimaze, ukhetha indlela yakho. Ngisho seshaya i-alarm kunembe sethi pi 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 pi. Uthi omunye avele athi ukuthi abantu aba understand sibhekana nani empilweni. Lento yokuthi uthi abantu aba understand sibhekana nani empilweni, it is you uzama ukucisha i-alarm ongcwele athi eh nesotsha lami besingavumelananga ngale. So I'm giving you ama codings in the spirit ukuthi how to overcome such. First, deal with the thought. Ngithini bazalwane? Deal with the thought, because yonke into ezoba physical izalwa emcabangweni. That is why isono sithi mase siyifezile inkanuko yakho sikushiye wedwa. Bese ingqondo iyabuya ukuthi what happened? Where are we? Who are you? Who is me? Ake usho njengami lento izokusiza ukuthi it begins as a thought. Isho ukuthi I have to deal with the thought. Fundisa ukuthi emhlabeni wakamoya izinto zenzeka through thoughts. Even when we are talking in the spirit, asebenzisi physical lips. Uphendulana ngama thoughts. Even when you are traveling in the spirit, you have to think of the place. Then quickly you are transported. In the millisecond, you are transported to the place. Because in the spirit, thoughts are a traveling path. So if you enter, oh my, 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 Nje, never entertain that thought again. Nje, never, never entertain that thought again. Never entertain that thought again. In the mighty name of Jesus. Ake sivale amehlo ethu, ake sivale amehlo ethu. Ake uthandaze egameni likaJesu. Holy Spirit, give me grace to overcome wicked thoughts. Pray, pray. Give me grace. Give me grace. Give me grace. Give me grace. Give me grace, give me grace, give me grace, Lord. Never again, never again, never again, never again. Reka patakata. Oh Lord, my thoughts be pure, my thoughts be clean. My thoughts be pure, my thoughts be clean. In the mighty name of Jesus, I shall never entertain that thought. Kureba sekate, rekata paredos, resete mahadosha. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Amen, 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 amen. Hallelujah. Yes. So be wise enough. My God. Be what? Be wise enough to say no. I won't entertain that thought. Hallelujah. Ngiyacela Zenzile mfowethu asiliqedele leli verse. Cha sifunde uverse 2. Ulapha ku Romans 12 ne? Ningalilingisi lelizwe kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu. Mana uyabona ukuthi oh Nkosi uJesu. Weze ngiyacela futhi awuphinde futhi ningalilingisi lelizwe kodwa nenziwe njani? Niguqulwe. Kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu. Niguqulwe isimo ngokwenziwa ibe njani? Ibentsha ingqondo yenu. Bese lithi ke ngalokho nizokhona ukwenza njani? Ukuhlolisi, uyabona ukuhlolisisa kuvela afterward. Ukwazi ukuhlolisisa okuyintando kaNkuluNkulu kuqhamuke ngokuthi our minds. Ehhe. Awumane uvuke ekuseni uwumuntu kazana uthi usuyakwazi ukuhlolisisa okuyintando. Uyogcina usitshela ukuthi hayi abafileyo noNkulunkulu bayasizana ngoba uhlolisisa okuyintando without a transformed mind. Yeah? Uzositshela uma ufa uqala kwabakini, uma udlula kwabakini bese uya kuNkulunkulu. Naye uNkulunkulu akakumukeli uma ungabakhonzanga kahle abakini, yabo? Uma ubona abantu bekhuluma izinto that are contrary to the will of God, abantu abahlolisisa okuyintando kaNkulunkulu without their minds being transformed by the Holy Spirit and by the word of God. Niyangizwa bazalwa? So until your mind is transformed by the word of God, izwi libambisene nomoya ongcwele empilweni yakho. Uzothi mawuhlolisisa okuyintando kaNkuluNkulu udukisa abantu. Uzukhotha iBhayibheli udukisa abantu ngoba lo muntu ohlolisisa okuyintando kaNkuluNkulu ukuhlolisisa without a transformed mind. So your mind must be transformed. Then you will be able, you will discern what is the perfect will of God. So until your mind is transformed, you are futile. Your works, ukusebenza kwakho, will bring no godly results. Instead uzodukisa abantu. Ubatshethi ku right ukwenza ukuthi neBhayibheli lithi, ku right ukwenza ukuthi neBhayibheli lithi, kanti phakathi kwethu kunikwe umuntu o dangerous ukucommunicate intando kaNkuluNkulu, umuntu onomqondo onjani? Ongaguquliwe. Akekho umuntu oyingozi ajika phathi iBhayibheli ame phambi kwabantu enomqondo ongaguquliwe. Abantu bathathe emini ilanga libalele ayobafaka esihogweni bebuka. Your mind must be transformed. Lithi iBhayibheli uJesu mayevuka ethuneni begijima abafundi beza. Okay. Babehamba, in fact babengezi kuye, babehamba kanti uJesu uzoqhamuka naye endleleni. Lithi iBhayibheli they bebengamboni, they didn't see that it was Jesus. Ngiya kulento yomqondo oguqulwa ukuthi what does it takes for your mind to be transformed. Lithi iBhayibheli as they walk with him, baqala bamxoxela le ndoda abahlangana nayo ukuthi, hey, there was a man called Jesus. Imagine abafundi ababona bakhuluma noJesu. Hey, there was a man called Jesus. Hey, this man was a mighty teacher. He did miracles. So 3 days back, bam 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 bambile, wabethelwa, kwasha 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 kwasha. Then the Bible says Jesus, perceiving them, he began to open their mind through scriptures. Wabavula imqondo. Angithi uyabona, kusho ukuthi umqondo, until umqondo womuntu ucommunicate through the scriptures, the mind is still shut. Lithi iBhayibheli uJesu wabe sebavula umqondo ngemibhalo. Immediately ebavula umqondo bathi, "Oh Lord, it is you." Uyabona, abambonanga uJesu ebumnyameni. He had to teach them the word. That is why besixoxa ngolwesithathu Psalms 119 verse 130, "The entrance of thy word brings light." Ukungena kwamazwi akho kwenze njani? Kuyakhanyisa, kuyamambulela nonganakho ukuqonda. Ngena kwamazwi. So I'm saying it's very dangerous ukuthi sihlolisise okuyintando kaNkuluNkulu if imiqondo yethu ingaguquliwe. So mix izinto. Hallelujah. So lithi ke iBhayibheli ke, then you will learn to know God's will for you. Yabona, nizokuqonda okuyintando kaNkuluNkulu for your lives, for your life. Awukuthi for my life, I will know what is the will of God. Ngeke ukukholwa kwakho nokuhamba kwakho noThixo uthanda ukukumatanisa nabanye abantu, ngoba uyazi ukuthi sengambulele ngokuyintando kaNkuluNkulu ngempilo yami. Lento isikunika nomsebenzi ukuthi qala nawe manje ufunde ukuthandaza for that will which you discovered to manifest kuwe. Two, uma ubona umzalwane wakho sengathi unamabatha amaningi, awubi naso isizathu sokuyithola ngathi uyakhuluma kabi ngaye, ngoba uya understand ukuthi, oh, akakafiki la khona ambulelwa ngokuyintando kaNkuluNkulu ngempilo yakhe. Then bese wena uzinika umthwalo to say, ake ngene egumbini le-intercession. Yini ekwenza umnxusele? Yingoba kwawena you are walking the walk yokuqonda okuyintando kaNkuluNkulu. You have seen ubungozi of pursuing okuyintando kaNkuluNkulu. You have seen izimpi nama opposition of pursuing okuyintando kaNkuluNkulu. So mawubona umuntu ehluleka, uzo understand ukuthi uzwa le hit nami enginokuyizwa, nedi umehluko phakathi kwami naye, mina I'm going all in, yena use hesitant. But hayi ngoba emubi, uzwa i-heat of pursuing the will of God for your life. Tshela makhelwane uthi there is a heat. Ya, kukhona ukushisa. Akukhona ukushisa. Kwesikhathi mawuthi uyaqala uba